khona ingane iningi lapha esayifunda konke nje hayi ezazi nomama nobaba zababenika imali yena kodwa wayefika ibhuluku ahambe ngenyawo icathula igqokele mase ngene imgoqo hayi kwathi ngelinye ilanga indoda kade kunizulu yavele yashaya amanzi yamthela ngamanzi wabuya futhi ngisazoshintsha manje ngakho uphuzeliwe la hayi ngixoxe ibhulu wathi umkhokhi esikhona embizo yabo kasima ngenze umgoqo lapha esehamba lapha ezongena umgwaqo qhamuka imoto yashaya amanzi eqoqishe imhlobo yamthela ngamanzi wabuya futhi uzile ekhaya le muntu lo owamthela ngamanzi nokuthi amnake nje ukuthi ake bayahamba ngemoto phela kanti ngaze ngathi mina hawu wayengathi uthela bani ngakho ukuthweni mina uyabona ubhuti umkhokhi kumfanele ubhuti umkhokhi ukuthi aphile kanje kulezi ihlale ephezulu kumfanele cha lokho kufika ibhuluwe baningi abantu ababegebile phasi la khumalo la yena ebefika ngebhuluwe wena afahloza nami labazolebheka embizo wazofeyila futhi ubhuti umkhokhi bemile abantu belinde imoto Etafaza ngenyawo. uNkulunkulu kodwa ubaba ukhona akagibeli uhamba ngenyawo uyanginam wenta amazolanga webula umkhokhi wanengane eziningi la kule ndawo ezakwazi ukupasta ezafunda itholwazi itholwazi le eyayisekhaya iqhuzini sawufunda itholwazi nami ngabe uyakhonza ngibuya kumame nomlungisi nomaqhenga sakhaya kwetholwazi yabo umaqhenga ngaxosha ethala besuka etholwazi ubhuti umgogo esebenza izinto ngaxontebe enkulu wayekhona yobonile aze befunda unyawo lapha bafunda etholwazi ubhuti umgogo Hayi fundisa ingane. Awu bakithi yazi. yabo basemnyango akhulise nodanga usendaweni usendaweni emfanele kupha nje ubhuti sekufanele ukuthi azame ubhuti uthi ngoba thina sehlulela siphila ubhuti yazingasiza futhi yebo ingadi le sengixabana ngomzeni ubhuti wayeka ukuthi ayenze ubhuti wasuka weza lapha sihamba naye sayinkungu bathi ubhuti wafike futhi wasikhulekele ebantwini wathi cha laba kade beyozama nokusebenza emadolobheni sibonga ukuthi babuye baphila lokhu abakwenzayo basizeni ubhuti wakhipha imali yokuthi kwenzela abantu ababefika liti nginamanga bhuti akunjalo impela kunjalo magaya saqabana ke bhuti njalo mntwana asaqabana saphuma sonke bhuti sasi esasihleli nawe lapha akusaphuma sonke wathi umsese ngathi kuke nangu mama no wasebenza nabo ubukho yijoba yafa nje bhuti ayikho lento oyisebenza yeba nami bhuti ngiyakhanda khalelani manje magaya cha bhuti uyabona ingadi le sathile kunzima kuthiwa thina siyekela ababili kwakho ngepolitiki ke phela noma ngeke ngisho ukuthi kodwa umama esamficayo kwakuyimi usilindile ngoba sasibamba meeting bhuti basa sikhathi ubhuti ethi bhuti sibambane meeting niye ngezolalo washintshela mamse saphuma sonke ngadi ngoba yabo bhuti lengathi le isala sasicele shiyo sathi kuze kumantombi sathi awuhambe usicelela ngatshela umamseni wathi mamseni asifake emsilindini